Iqembu i-IFP lithi liyazemukela izinyathelo ezithathwe uMengameli uCyril Ramaphosa ngodaba lwezinsolo ezaphakanyiswa uKhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi ngoNgqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu. Siyakholelwa-ke ukuthi le khomishana izobenza ubulungiswa ukuze kubuye ukwethenjwa emaphoyiseni nakwi-justice system ezweni lakithi. uHlabisa uyichithile imbiko ethi i-ANC iyona eyahlenga ibhange iThala. iThala would not have been where it is if it was not of the leadership of the ANC that was leading KwaZulu-Natal. They can't put iThala on a danger zone and then come and want to say they saved iThala. Kusenjalo, leli qembu lithi lizongenelela odabeni lokubulawa kwabantu ehostela lakwaMashu. Kunethimba-ke esilikhandile namhlanje kuseni elizoba seduze nokubuka umsuka liqhamuke nesithombululo. Lokhu kokusibanga ukuthi sisondele kuleli hostela ukuthi ikhansela eliphethe lapha nehostela livela kwi-IFP. uHlabisa ubashayile ihlombe omasipala abathole imbiko yokusetshenziswa kwemali engenacupho. Kule mkhandle ewu7 ewu5 ivela kwiqembu le-IFP okuKing Cetshwayo district ona 3 clean audit ilandelana, kube uKing uMlalazi obe no2 clean audit ulandelana, kube uMhlathuze ona 5 clean audit ulandelana, babe sebejoyina uMsinga kanye noMvoti. uMsinga kukhombisa ukuthi ukuthola uclean audit akudingi ukuthi uzube sedolobheni. Leli qembu lithi ngenyanga ezayo lizohlangana nomasipala ukuzobhunga ngesabelo mali sabo ukuze kuzogwemeka ukusashazwa kwemali.